Ekhayeni leKhubalo siyabingelela. Nayi induku la le ishongwe leli yilo leli inhlabathi ekhiwa kulona icebile, itholakala nje kuxhaphozi lela kanye nasemfuleni. Lo ishongwe lokhu njengokuyibona ikhala ubisi nje kanje, ilona ishongwe leli. Ishongwe abanye balazi ngokuthi makuthiwa emakhaya inkomo hlampe iyagula kanye imbuzi, kahanje kuthiwa hamba okha lowa muthi okhala ilekhuzana ubisi niphuzise, yayivuka qingqo. Umuthi lo okwazi zondi kuwufaka ube umhlabelo ofana nabongwaleni makuthiwa ufuna ukuphuzisani inkomo hlampe inesenyelo oyiphuzisa yona iney'kelemu, uthathe ishongwe ifake nabongwaleni iphuziswe yona ukuze iskini sayo hlampe iney'londa iskini sayo siphophozele, yabo, ukuze noma isizala. So imithi eyayikade isetshenziswa even kwimfuyo ishongwe leli. Ishongwe liyasebenza nakumuntu, lo muntu lo uyaba umhlabelo lo, uyawufaka futhi kephi kuy'hlunguzani zokukhotha kanye zokuncinda ekulekeleleni ekuthini hlampe umuntu unenkinga yani yomeqo, hlampe khona into owayeqiswa wena yase imila kuwe ngaphakathi kuwe, hlampe unento egijimayo kuwe noma unenkinga yani yesisu esigcwala umoya. Khona abantu abanaleyo nkinga zondi, abanye-ke baba nemimoya yani yabantu abadala. Ingako kuqala kakwenziwa njani, kakuthathwa impepho uchathe ngayo uyibilise nani nomlotha, ukubila umlotha wasekhaya nomule bese uyakusefa mawunemimoya yani yedlozi. So nalo ishongwe liyakusiza mawunemimoya yani yedlozi okanye umeqo. Nanenkinga yelumbu, ishongwe liyangena lapho mawunenkinga yani yelumbu, mawukuthi hlampe hlampe walala nalowo muntu wase uba nelumbu, so ilekhuzana iyangena lapho. Noma unenkinga yani yemizwa, ishongwe liyangena lapho. Unenkinga yeqolo akanye yilonda ngaphakathi, hhayi ukubheki nje nhlobo ishongwe lezo zifo ezinjalo. Ngisho ingane encane yayibiliselwa zona ishongwe kufakwe yona nengwavume kube yinto eyiphuzayo ingane ukuze ingeke ibe ney'londa ikhule kahle. Ishongwe uyakwazi futhi ukuthi uthathe lento ekuthiwa i-grater, uligreyithe kanje bese wenze njani, ulikhothe noma ulisefe ulibheme akanye ubhemisa ingane yakho ukuze izohlakanipha even esikolweni okanye umqondo ikwazi ukushesha ibambe iyeke ukukhohlwa. Okanye unenkinga yani yokuphathwa yikhanda, ishongwe lalithatha uligreyithe ulihlanganise nobani, nomkhwangu makuthiwa unenkinga yokukhohlwa. Nakulabantu ababhulayo uthole ukuthi kwesinye isikhathi kuba blank, uyakwazi uthathe umkhwangu uhlanganise neshongwe ukumikse bese ukuhlanganisa nogwayi wakho kube yinto oyibhemayo ukuze uzobona into eqondile nje zondi. Uma unenkinga yesayinasi uthatha lo ishongwe uhlanganise nomagumede, kuphuma nje into ekuyiyona, ngeke uphinde ube ney'nkinga. Zondi khona ongakubuza? Ishongwe nje lenza umsebenzi omningi, ungaze ulithathe ngisho ugqume nokugquma ngalo mawuhlushwa imimoya yedlozi ulihlanganise nobuvimbo akanye impathampatha, kusho ukuthi nalo ishongwe liyakwazi ukuvimba imimoya zondi. Kuningi esingakuchaza ngeshongwe, wakuthatha ukwenza isihlungu, wakufaka ukwenza imbiza, ungakufaka embizeni yokuchatha, wakuthatha ugqume ngako, wakuthatha ukufake kwintelezi yokuchela because ivimba even imimoya engasile ekhaya. Kuningi, ungakuphuzisa ngisho imfuyo, ungakuphuzisa ngisho iy'nkukhu ukuze zingabi nomphushe, angazi ubizwa ngayiphi igama nge-language kodwa zingaloke zifa for izifo, umkhuhlane. Thathe wona ilekhuzana, ishongwe uhlanganise nonkalimuze makuthiwa unenkinga yomkhuhlane. Kuningi esingakuchaza ngeshongwe, singachaza kushona ilanga. Ngicela ukuma la okwanamhlanje, nenandlo kadengana. Amen.